Uyazi wena Ntunsula, nawe wena Nsumpa Ivalihlo, iyadina kabi lento yenu yokuthi mangabe neplana nihlanganisa lemihlangano yenu engacacile yenkohlakalo yobumenemene lobe nabuletha la emculweni, bese nifake igama lami ngale ndlela enilifaka ngakhona. Ikakhulukazi wena Nsumpa Ivalihlo, angikwazi ukuthi yini inkinga yakho ngempela, ungisuka ngani nje ngempela, ngoba angazi lutho nje phakathi kwami nawe okwakwaba isichibe nangelinye ilanga, kodwa namhlanje ukwazi nje ukuzobuza imibuzo efana nale oyibuza uNtunsula yokuthi yini yona umgube. Ngiyadideka-ke uma ubuza umbuzo ukuthi yini yona umgube, ngoba kwawena nami ngikwazi ungelutho nje, kade wasuzama iy'nto zakho nje zingakuhlanganeli, yabo, kodwa namhlanje ukwazi ukuzobuza mina ukuthi ngiyini, yabo. So nje lento yenu eniyenzayo yalokuphixa nibenza la emculweni, nihlulwa abanye abafana ngengoma bese niplana lezi zinto eniyiplanayo, nibuye nize la kithi nizosichapha ngendlamba sibe singazi ukuthi soneni kunina. Ibanga isidina abafana bami, ngoba nihlulwa kontanga yeni ngengoma senibhayizela la kimi. Nihambe kabi-ke la kimi bafana bami, ngoba niyitshethi nibalekele egwaleni. Angilona iqele lokufela imbongolo mina. Wena Nsumpa Ivalihlo, kade nginawe nje estudio kulamasonto adlule, uchobozela uhleke ubala la kuhle kwentombi yesokeni neyikhindi zokulala zakaPhepho. Awuzange uzukhombise inkinga, kanti mfana unenkinga, kodwa ufela ngaphakathi, angazi ukuthi inkinga yakho yini. Into engawuyayenza wena, ngawufuna udokotela nje ozokugunda le Nsumpa Ivalihlo ukuze ungibone kahle ukuthi ngiyini mina, ungahambi ungibuza wena uNtuli ukuthi ngiyini mina. Niyadina nina bafana, nize niyakhohlisana nithi nizotrenda uDisemba wonke kuze kushaye uJanuwari. Ningobani nina? Ngayiphi ingoma? Sikuphi thina? Yazi, nganive nikhohlisana nina bafana, lemphuphe le.